Mina igama lami nguThabiso Ngakacele. Angihambi ngedwa mfowethu, ngihamba nobafo la. Ubani Gatsheni ubani zisho la. Bayabuzwa la i-microphone la. Sanibonani umhlengi wakwaNdlovu la ezingolweni kaMdalane la sikhona. Ya bafo mhlawumbe ake ngiqale ngichazele abantu mhlawumbe la kuHlangamidi ukuthi sihlangane noNdlovu ngalesa sikhathi saleya ndaba yasemlazi yabafana laphana abahlala eMjondolo and stuff. Kwawukuthi yilaba abantu esasifike nabo laphana beyithuthuthi ngenxa yokuthi wangasekhaya sasesixoxa nje efonini siyiqoqela nje ukuthi manje nangakithi nathi siyingane zakhona ey'ngolweni ey'fikela eThekwini ukuthi ngenalutho zafike zazama kwahlangana ngendlela ekuhlangana ngayo, but emuva kunabantu esibashiyile laphana abangekho right, ake sihlanganise umqondo. Namhlanje kwenzakalani nje? Mhlawumbe ukuveza umbukelo ongathi namhlanje esiwenzayo sinomfowabo Magaya sithe wesinawo okuncane njengoba kuzoba usuku lwaKhisimusi ka-25 sasa okuncane esinako nathi asinikele uKhisimusi kulabo bantu abangenawo uKhisimusi abahlwempu, futhi nathi sisafuna nabo kube khona abahlafuna iyona-ke esihlanganisile kahle sizopha kuloko kuncane. Ubaba lo ngalozibeka lapho Thulano Wamthethwa naye wasendaweni yaseNguleni la khona sikanodalane yena mfowethu lo sikhonzele imindeni asikhonzele yona ewu-4, sikhonzele imindeni ewu-4 ekuyiyona acabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka abanye abantu basibene noKhisimusi okuthola ukuthi yona ayinawo leyo Khisimusi ngenxa yokuthi bayantula lapha nalaphaya amandla okuthenga mhlawumbe ngeke baze babe nawo. So-ke sivakashela leyo muzi ewu-4 njengoba silana nje besobona abanye la siyafika akunamuntu laphaya kuloya muzi, but soqala kweminye futhi ewu-3 khona la kaNodalane. Mhlawumbe nangakini mola ezingolweni sisazofika ngoba into esizoyenza inyaka neminyaka seyiqala namhlanje ukuthi akungabikhona umuntu ongawodwa uKhisimusi, sikhona sisebenza yabo sizama ngendlela esizama ngayo, akube khona nathi esikubekayo mhlawumbe kuleyo mndeni uma ngeke sisize sibanike bonke abantu abaswele, but laba abawu-4 bayawenza umculo. Ngikhuluma noSitonda ngangiyifakile-ke abothe akatholakali kunjani nawo lo bakuthekile Mangene nje ngiqala ngene nje mzawukhona Uhlanganisa kanjani la? Yabona nazi insizwa iphethe umbila nabo Ndlovu laba bayahlanganisa la ukuthi kube khona isinto etafuleni sabantwana. Ngiyayifuke ngihamba ngokufula umbila emasimini. Uyawu-order ne? Yebo, ngiyawu-order ama-project. Beke ngithengise. Bese uyawupheka-ke bese uzowudayisa. Ngipheke ekhaya ngihambe ngiyozama. Ubani igama nesibongo? Kulindiwe mina kwaKangidi. WaKangidi? Yebo. Ey'ngolweni? Yebo. Kuphi nendawo? Khona la endaweni yaseNkulu. Wasenkulu? Ngakuyithandi nami kwasenkulu. Yebo. Okay. Manje uyimalini umbila wakho la? Umbila ngubiza 15 rand. 15 rand? Yebo. Hhayi-ke number 1 abantu abeze bazothenga. Abantu abeze bazothenga kuyaphile. Utholakala la ezingolweni around. Yonke indawo la ezingolweni edolobheni. Yaziwa la ezingolweni. Ya-ke siyabonga. Siyabonga. seyishaya nje zonke asifuni lutho, asifuni isikweletu. Siyaphila njani? Oma abekho
baye esontweni manje kuthiwa sobika isisu lapha nengane asiyiphethe siyaphila wegogo. Siyibafana bakhona khona la endaweni. Sizele ekhaya ngoba sasicelile kubafa ukuthi sisize mayelana nokuthi esihlonzele imizi ethize mhlambe esingakwazi nathi ukuthi sizophosa ijesivivaneni since kuwukhisimusi kusasa. Mhlambe nani ukhisimusi wenu ufane nawakweminye imizi. Kukhona esiniphathele kona kahle kahle esizonipha kona nje for usuku lakusasa. Asazi noma niyasamukela yini ukuthi singanipha noma sihambe nako. Ufunela utho la muntu ni. Manje-ke phela kusuke njengoba abafuthi bambepha bapha ngokusemandleni abo nakho sikhethe neminye imizi noma kungakhulwanga kangako kodwa ngoba kusuke othandweni kubona engicabanga ukuthi ma kuyothandweni nakunina kuyofika kwenza umahluko. Ngoba mina nje bangicelile bathi siyacela mthetho ukuthi usibhekele imizi esingaphosa nje kuyona ngase ngilikhumbula nami leli khaya ukuthi akumele lisale ngaphandle. Nabanye-ke kuyohamba bephinde futhi kuvela amanye amandla siphinde futhi si-identify neminye imizi siphe nakhona futhi isimo nje esijalo esihamba ngaso. La ikaba yisibongo ngenzela ukuthi nizwakale nalapha kuleyana. Ikamkhungo. Ikamkhungo. Oh, okay. Esisa ungitshela ukhona umuntu osebenzayo le khaya? Hayi akekho. Bangapha abantu abahlala le khaya? Baningi kodwa. Mhlawumbe sinako 7. 7. Oh, okay. No, khona kodwa siniphathele kona. Sicela ukukhipha sininikeze. Ngoba siyadlula safuna ukuyobhekana kweminye imizi. Singabonga. Ngiyabonga. Pho manje nihlanganisa kanjani ukuthi igcine kudleka? Pension phela malo iyona ekhona etholakalayo kuphela. Iqolo yanalo-ke likhona-ke. Kodwa-ke phela ngoba mangase kume lezo zinto zonke ngabe kuphelile. Ngabe kuphelile uba khona umuntu osebenzayo phela. Okay. No, akonakali. Kodwa ukhisimusi wona showcase nizowudla ukhona. Bayangenzeka. Ukuthini? Umthetho. Kamalume vele kamalume ngoba umama phela uzala umamkhulu. Futhi-ke phela ave kulo mthetho okude ngulo mthetho ongale lo nimaziyo vele. No, ake sibambeni. Sibambeni okuncane. Sondeza iy'ngane la. Ilokhuzana malo ugcine ngene. Ikhalibhodi lelo lamakhefu. Hayi bo sibe salibhekisa phansi. Abalidonsela ngale. Ngilanga kunkulu nathi ufisa kube kukhulu ngalokho. Abanye Ilokho nje noma kuncane kodwa kuzowenza umahluko. Timer, osondele ngapha. Ungadlulisa amazwi okubonga la. Beka lapha nje wena mina ngizokubambela. Ukubonga nje. Siyabonga. Thina bakamkhulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Hayi ngelinye ilanga baba kuyoba kukhulu. Yeah. Bakwenza ngepolitiki iy'nhlangano zabo lokho ngibona kwepolitiki isandla esilulwa abafowethu abangahlangene napolitiki. So nje lento eyenzeka la asincenga ivoti. amaqembu abo cha lokhu nje isihle esisuke enhliziyweni zabafowethu ukuthi ke baphose nje. Sibonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga. Hayi kulungile.
Bahambe mabu. Mhlawumbe ngichaze insizwa samanazo. Umfowethu waKaNdlovu lo la emtateni. Umfowethu wakacele lo enkulu ya. Mina nje ngithole ngomthetho emtateni mhlawumbe ngingakazi umuntu wendawo. Awungazi. So. Azibone ephusheni. Usazi ngempela. Futhi-ke sisi kahle kahle abafowethu baye bangithinta base bethi zwakukho isimo sithi bengithanda nabo ukupha bebethanda abafowethu bebethanda ukupha nje loko abangakupha kona abahamba bepha nje akho nto etheni so nawe sisacabanga-ke la ekhaya ukuthi hayi nawe mhlawumbe singakupha lokho nje ongawenza umahlukwane endlini so sihamba ngalolo hlelo-ke sekuya ngokuthi-ke umuntu uyasamukela yini ukuthi lokho abafowethu abakukhiphe ngothando noma kuthiwa kuncane kangakanani kodwa kuyo ukuthi-ke wena ungabamukela yini mhlawumbe bese-ke sikudlulisele ezandleni zakho bese siyazibalekela futhi. Futhi-ke abafowethu esihamba nabo Nkosi yami abanye abantu abaningi bajwayele ukupha ngegama lepolitiki. La bafowethu nje Nkosi yami ungabona ngey'ngqovungqovu nje ezimoto abahlangene nepolitiki bapha nje ngokusuka ey'nhliziyweni zabo. Kodwa-ke ngoba bakhona futhi bangasho ngenzela ukuthi kungabi sengathi ngiyanibona nami sengathi kodwa kona kuyisimo esikanjalo kodwa nje ilokho sisi wami. Asifune kubuka futhi ukuthi mhlambe senzela ukuthi khona la esizokwakha khona igama lethu engabe sifuna ukuchaza thina senzela nje ukuthi ngoba siya-understand ukuthi uma ngabe kukhona onakho omunye umuntu akanakho impilo ephilwa kuwena sisi wami kunomunye umuntu oyifisayo uyabo angazi ukuthi angahlanganisani nani ukuze agcine efinyelele la ukhona wena. So sinalo nto nje ukuthi bakhona abantu abazodluphisa imusi kusasa ngoba naku benayo imali yokuthi bathenge izinto zokudluphisa imusi khona bangeze bawudle hhayi ngoba bathandi isimo you understand lokho okuncane esinako asikushere nabo you understand uthe ikabe sibonga ikaDlamini okay so la emotweni sibheke ukuthi yini esingakubuyela nayo. Hayi ngeke usukubusisile. Ngeke. Wena nje uhlezi uyinto nje. Hey ngeke mfethu. Ngoba mfethu. Yeah. Sikona madoda. No, I really want to say. Yeah. Ngoba abanye abantu banalo ukuthi kodwa bazi lo. Yeah. Hey. No, siyabonga kakhulu. Hayi sine sibonga hayi. Yebo. Sondela la nayo abantu busibongele na. Uzikhulumele nje kusenhliziyweni. Ngiyabonga, angazi ngingathini. Bengingalindele ngempela. Yeah. Mana uyalokhuza awusebenzi? Cha, angisebenzi. Neminyaka mingaki? Iminyaka 25. 25. Grade 12 ukhona? Cha, anginayo. What now? Grade 10. Ngiyokwenza grade 11 yebo. Awukhethe umsebenzi uma ngathiwa khona umuntu okuhlanganisela umsebenzi noma yini? Cha, angikhethanga. Uhlala nobani ekhaya? Ngihlala nezingane zami ezimbili kuphela. Nobabili kuphela? Akho umfowenu akho bani? Umfowethu ubuya njengama-weekends kuyenzeka angabuyi ngabona. Ubuya ngama-weekend? Uhlala laphi? Ukweceleni la Bethesda khona. Udlani bo wena la uyakuhlanganisela umfowenu ukuthi udle? Yebo, uma ngimcelile ngaleso sikhathi naye uma ime kahle ngoba unabanye abantwana bakhe.
So mina ngiyatanisa ngaleyo grant. Njengamanje kukhona kodwa ukhona. Yebo bengizamile ukuthi njengoba kade dokufile wakwazi ukuthi athole. Amakhisimusi bekhona. Ngithembelele kuyo nje. Yabo sona amakhisimusi manje. Kukhona okulapha eKalibhoti kuningi. Ukuphathe kahle ungananisi-ke nawe. Sekuyabe sekufika ufuthi. Sifike kuzonana bese yabaningi. Bebelethe noveze. Yabona? Yabona? No, siyabonga sisi wami. Hayi. Alright. Okay, sis. Siyabonga. Isale kahle. Ngidlone umphona. Uwe drink. Umuntu akulinde usithele. Uma uqeda kusithela angena esitolo esidayisa ufish, athenge ufish maqeda godu. Ngoba into ebeyimhlayisela uthi ekhaya ngizongena abantwana besebenze bedleni ngoba ngiphumile nje. Kanti uNkulunkulu uzothona umnikelo umuntu u20 we drink. Kwanti wena wazi behind lo muntu akayothenga i drink. Kunabantu abaningi abazosizana. Abazosizana ngalo 20 rand owodwa. So ukulula kwakhe isandla uhamba nesibusiso ongasazi uma umuntu. Yeah. Yabo isibusiso ongasazi uma umuntu ukuthi njoba ngilula isandla nje uNkulunkulu uyamultiply ngemuva. Yabo so nje ukupha abafethu kubaluleke kakhulu ngiyachizela nje leyo ndawo leyo ukuthi kubaluleke kakhulu ukupha. Kakhulu. Ungadlulisa amazwi okubonga lapho. Ubambe nje lento kanje ufanele uzosondela la. Ngiyabonga kakhulu futhi ngithukile. Ngithukile ngempela ngabe ngingalindele lutho. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthola usizo ukuthi ngihaseke. Sesizokwazi nathi ukulala sidlile kwabe singazi ukuthi izingane ngizozinikani. Ngiyabonga nje kakhulu uNkulunkulu abusise esandleni esiphakathi. Awuphinde futhi usizelele le ndaba yomkhaso ukuthi kuwa 30 kuphi nendawo urenkonyeni umkhaso kawunawo uhlala nibanga. Okay, like ngihlala ka 30 so 5 sihlala endlini eyi-1 umxhaso into yakhona kwafika umuntu shintsha inamba wabhalisa uma akasekho mekufika kuzobhalisa inamba wathi indiya lalifikile kufuna kuhambe thina siyoshintsha into yayibhalisa uma ibuyele ngakuthina. So-ke ngenxa yokuthi indaba yokulosilandela abantu-ke asikwazi ukuyenza sangayenza lo nto sayihlalela nesiza sabo sikhona ngale sivuliwe. Abaphindanga babuya futhi. Bakaze babuye futhi. Hayi. Alright. Izofika kubantu iqondene nabo. Erenkonyeni umasipala erenkonyeni mawuza kuthiwa wa 30 umasipala erenkonyeni. Ngoba besineyinkinga futhi emsindisi. Nangale ngasekhaya lo erenkonyeni wathi bakwashutha kwathi wakubuyiswa amanzi kwathiwa amanzi abuyile. Abuye 2 days aphela. Kodwa emhlabeni kusela ukuthi abuye amanzi engabuyanga. So kuserongo erenkonyeni futhi nalo walelo khuzane walomxhaso. Akuteketiswa ke izinto la. Into zisho njengoba nje ngokwenzeka kwayo. Uyabo? Wrong, right. So asibi namuntu futhi asikhankasi thina sizonikela nje akonakele lutho. So siyabonga kakhulu. Yebo. Hayi, ngobhuti sisithule indaba. Ungadideki lendoda oyiphatha amakhamera sokufaka endaweni. Izolo into enzekile, kunemfundo besihamba nayo kanjani. Iyona besibambisene nayo manje yangabi khona. Ngesimo sokuthi akusathengwani emhlabeni. Yabo. Umuntu ufika umnika into azinjini. Wasacela ukubhaka mfethu. Ngoba ngizobe ngingekho. Ngicela ukuthi ningithwebulele ukukhombisa ukuthi lento usengithi angivezele ngokumtshaka baba. Ungabe usuthi awu lamadoda asenza sizopha nje ukuthi nawe ukwazi ukubamba lapha nalapha impilo eqhubeke
iqhubeke noma ngekukhulu kodwa kuyawenza umahluko ngoba sikhona into ezikhona lapho mhlawumbe nawe usungazibongela-ke mhlawumbe usho ukuthi mhlawumbe nje lokho kungasenhlizweni yakho ileyo nto besiyifisa nje thina asifisi lutho olutheni umuntu methe umuntu uyabonga nje singasuke sekusigezile esizini yabona ukuthi kuwuphi isimusi umntababa nawe ufane nabanye abantu nawe uthola isimusi hayi ungakhali izimo ezifika wonke umuntu umntababa uzodlula nje into ezodlula yabona nawe ngelinye ilanga bese ucoca inganekwane ucocela omunye angakhona yabo nawe yobe sokuwena usizo omunye umuntu ngelinye yebo kunjalo nje yabo hayi ungakhali umntababa sipho nje lethu bethu besike sayichaze le nto izolo la kade sihamba khona ukuthi la akho mhlambe into ethile into ehlangene nepolitiki mhlawumbe ayisipho hayi ukuthi sifuna amavoti noma khona into ethile esoyifuna emva kokuthi sesifuna ukuthini cha isipho nje singahlangene nayo yabona ukukhululeke ungabe futhi mhlambe ngoba nginikwa lesipho khona into ethile expect no kukhululeke isipho nje sesifuna isipho nje safisa ukubamba umoya ukuthi liqhubeke Kaya besithe kwabasibonga. Dlamini. Hayi. Ngiyathokoza. Ubonga thina futhi. Hayi. Solo. Hayi. Indaba zakho zithe. Hayi.